Singehlala phansi bazalwane. Asithathe ithuba sibingelele baba mfundisi, tata wami, sibingelele umama umpostoli, sibingelele wonke amadoda kaNkulunkulu, artist, sibingelele ibandla lonke likaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngiyacela bazalwane nginibingelele ngaleli verse 2 Peter chapter number 1 verse number 19 bese ngiyasuka egameni likaJesu. Incwadi kaPetru wesibili chapter 1 iverse lika 19 bese ngiyasuka. One verse eliqondene nathi sonke esikhona la ebusuku. Ngicela ukuzifundela bazalwane. Verse 19, sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumela enhlizweni zethu. Ngicela ukuliphinda kuthina sonke esidela ubuthongo. Ngicela nje ulizwise kahle ngoba mengiqeda ngizobe sengihlala phansi. Sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumela ezinhlizweni zethu. Akubongwe. Amen. Now baba umpostoli, ngizwe kushiwo oyikopela into enhle ekhulunywa amadoda amadala. Ayibonge Nkosi. Nami baba umashiyane ngilinyazwa uma uDavide ekhuluma kumahubo athi kasikhombisa ngosuku ngiyakhuphukela entabeni ukuba ngiyofuna uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi uDavide uma ekhuphukela entabeni kasikhombisa ngosuku kwakungelula. Mhlambe uma kwenza kokuqala kwabalula, uma kwenza kwesibili kwabalula, but usemenza kwesithathu ngosuku olodwa kwaqala kwayanzima. But uDavide uyaqhubeka uzufika kasikhombisa ekhuphukela entabeni. Lithi iBhayibheli wayofuna uNkulunkulu. Kanti nansi ke indaba emnandi. Njengoba uDavide yofuna uNkulunkulu, ubeka ethubeni lokuthi amzalayo angabesayo ukufuna uNkulunkulu, but yena afunwe uNkulunkulu ngenxa yokuthi uDavide ufune uNkulunkulu. Ngicela ukuhlala phansi. uSolomoni asitholi izwe lithi wake wahamba wayofuna uNkulunkulu, but uDavide siyawathola amavesi athi uDavide uke wahamba wayofuna uNkulunkulu. Kanti uDavide usebeka uSolomoni ethubeni elihle lokuthi yena angabe safuna kodwa afunwe. Nawu bazalwane, angicela ukusuka. Nawu bazalwane, uma uIsrayeli uma uHana efuna umntwana, uNkulunkulu naye ngale wayefuna umprofeti. Kanti noIsrayeli ubufuna inkosi. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akamfuni umuntu ongekho umuntu omfunelile. Njengoba umpostoli beyofuna uNkulunkulu entabeni, ubenza thina ukuthi singabe safuna, kodwa uNkulunkulu asifune ngenxa yokuthi umpostoli ufune uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Angihlala empostoli ngenxa yesikhathi. Lapha ka Pick n Pay mangena ngoba ngihlala kaEli. Ngike ngabona izithombe zabantu mama Matengu zibekiwe kuthiwa most wanted people. Ngamanye amazwi abantu asebehluphe kwaze kwadlula umthetho. Ingakho sekubekwa izithombe zabo sebeyafunwa kakhulu. Ayibonge Nkosi. Ngizama ukuthini mina? Ngizama ukuthi njengoba kukhona umuntu oke wahamba osihlanganisile la,
wahamba wayofuna uNkulunkulu. Thina bazalwane sasine privilege yokuthi sifunwe ngenxa yomuntu ofunile. Nawu bazalwane mangithi lapha ka Pick n Pay ngibona izithombe zabantu abafunwa kakhulu, okusho ukuthi njengoba nathi sila lento yenzeke emazulwini ikhophi kahle kahle izulu selikhipha iletha manje lokuthi bonke abantu abasebusuku kulo 6 to 6 they are most wanted people. Ayibonga inkosi, kunabantu akade be-apply amathenda bewafuna, kodwa ngamhlanje ngizokutshena you are the most wanted. Kulelo thenda kuzofunwa wena kakhulu. Jesus, shaya izandla zakhe.